Makhosi amakhulu. Namhlanje makhosi amakhulu sokhuluma ngesihloko esijulile. Sanamukela kwiKHANYISANI TV. Igama lami nguMkhulu Mbanjwa. Uma umusha le channel siyacela ukuthi usubscribe ngokuthinta ibhathini leli la enzansi khona uzokwazi uthole imhlahlandlela nezinto ezijulile mayelana ne-African spirituality. Esokhuluma ngako namhlanje umoya wey'ndawo. Yini indawe? Noba wobani? Indawo makhosi amakhulu ngingamude. Indawe umoya wamanzi. Ibona la bagqoka leli bhayi leli njengoba limaruni kuthiwa yini? Injeti yamakhehle. Indawo liyidlozi lenhlanhla. Manje ngiyazi ukhona esekhaya uzibuza ukuthi ngihlobana kanjani mina namandawo ngoba amandawe ayisizwe sabantu esuka koMalawi, koZimbabwe nazonke lezi ndawo. Uzokhumbula phela ukuthi kudala emandulo babeza labantu la eSouth Africa bahlangana nokhokho bethu. Okhokho bethu bathi nema ungigadile amasimu ami, ungigadile iy'nkomo zami, ngiyakuthembisa ngizokukhokhela kanje noma ngizokunika ingane yami ukuthi uyishade. Mase kufika isikhathi ukuthi okhokho bathi hhayi bayadakwa labantu, bababulala, kwavuka izimpi, babaphonsela emanzini. Abanye babegqula imithi, beyigqula nokhokho bethu. Aguga umuntu ekhulele ekhaya esebenzisana nokhokho bethu beyinyanga. Mase kufanele amngcwabe, angamniki umngcwabo onesizotha kunalo baphonsa umzimba emanzini. Lavuka kanjalo-ke leli dlozi lamanzi. Isikhathi esiningi indawo lihlobene noma lihlangene nesikweleti esenzeka kokhokho bethu. Uthothi umndawo la ukhona uyakhala ukuthi khona izinto ezingazange ngiy'thole engangithenjiswe zona ngisebenzile. Kokunye uthole ukuthi indawo ligcine lihlala ekhaya likhula phakathi kwekhaya lisebenza nomkhulu bethu ligqula imithi. Ligcine lithatha intombazane noma umakoti la ebaleni kuzale ukhokho onaleyo mimoya ngoba yomibili. Uthole nawe usuhlobana nendawo. Uyabona lo mbala lo maruni noma ngithi obovu kwamanye amabhayi usukhuluma ngomzimba umndawo abhekana nawo. Umhlophe usukhuluma ngenhlanhla esuke liyiletha phezu kwempilo yomuntu. Omunye umuntu kuye kwenzeke kufanele ahambe ayothwasela indawo. Omunye liye liyikhulumele lona ngoba liyidlozi elinenhlanhla, liyidlozi elinamanzi, liye lithanda ukuthi nelizenzele. Usuke unebhadi-ke uma uthole umuntu ongayazi imimoya. Uthole ukuthi uthola indawo ngoba indlela elicaye ngayo liyakwazi lihlabisa iy'nkomo, lihlabisa iy'nkomo. Kujike ekugcineni ube umphupho wesangoma noma ungasebenzi. Kuce ekugcineni futhi kuthiwa umndawo kalungi. Ubona kanjani uma unomndawo? Ziningi iy'ndlela zokubona uma unomndawo. Uma ufisa ukwazi kanzima uzosithinta ku-081 380 4198. Kodwa kufanele ngikusho ukuthi indawo liyinto ethiwa yi-water spirit. Akuwona umoya wasentabeni, umoya wasemanzini. Isikhathi esiningi uma umuntu onomoya wasemanzini, hhayi wonke umuntu fanele aphuze igazi. Uma uliphothula khona iy'ndlela oziphothula ngazo. Ngeke ngixakeke-ke ubone umuntu oyi-water spirit bemphuzisa igazi ukuthi sekwenze njani. Angisho ukuyiphutha, abanye ozakithi bayakwenza ngendlela abazalwe ngayo. Uma usamusha le channel, subscribe. Uma udinga usizo ngale mimoya usithinte ku-081 380 4198. Okubi ngendawo likuvimbaphi? Liyakwazi ukuvala isibeletho. Uthole ukuthi umuntu esimame siyaphuphuma nje isisu iy'ngane alihlali. Umndawe lokho. Abantu abaningi abanomndawe baziphupha besemanzini, abanye baphuphe iy'nyoka zamanzi, abanye baphuphe besolwandle, abanye baze bahambe baze baphuphishe nontomfishi. Uthole lo muntu masephupha untomfishi-ke akasahambi yedwa, usahamba nenzuza. Engobe ngikuchaze ngelinye ilanga. Makhosi amakhulu, siyabonga. Nisubscribe. Uma udinga usizo 081 380 4198.